ngegama likaJesu Kristu waseNazarethe ngibulisa ibandla lonke, ngibulisa utata wethu ubaba MJ Shabalala. Mina ngifuna ubonga uNkulunkulu bazalwane, bendiphila ne-spiritual husband for 21 years. Sandiqala umntwana wami ese-pregnant, umntwana wami esenza 21 years kulo nyaka. Kodwa nge-cross over sisedebheni umfundisi uShabalala wathi masize ngaphambili abahlutshwa ngumoya we-spiritual husband. Wathi uyayazi ukuthi abantu abaningi banamahloni ngaleyo nto leyo. Ndazibona ndingaphambili. Zange yaphinde yandihlupha na 3 months manje, and bisendihlupha isikhathi esiningi. Noba evikini ibifika kayi-3 evikini bese ndiphila nayo. Okwesithu ngifuna ubongela umntwana wami usebenza ka-Capitec. Wayenze i-mistake ye-loan. Umuntu wayefuna i-loan watransfera imali engange-52,000 kwenye account, nothi kulo muntu wayezofuna i-loan. Manje bebedonsa 4.5 every month, bethe bazodonsa for unyaka wonke i-4.5, kodwa ngomusa kaNkulunkulu badonse for 4 months. Ngiyabonga. Sishayele uNkulunkulu izandla bazane egameni kaJesu. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ndimbulisa utata umpostoli sefikile, ndibulisa utata bonke, omama bonke, abantu abatsha ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ndingukholiswa Lusaseni ke, ndisuka kumhlaba waseThembisa. Eyona nto endizoyibonga apha kukuba lapha. Ndizobonga nje inceba kaNkulunkulu endenze ndaba lapha. Ndalahlekelwa ngutata umpostoli. Ndayamkeliswa insindiso nguye eThembisa. Walahleka emveni koko. Ndangaphinde ndimazi. Kwezinto ke khona izinto ezibukwayo. Xa ndithi ndadiqe ndiyafanisa ndithi hayi man. Ngathi nguye but ingathi ndanane message endiyibhalayo apho ndiphuwe khona i-direction. Ndabe sendifonela uSisinokwanda. Sisinokwanda uyayazi le ndawo? Kwathi uSisinokwanda ndiyayazi. Ndathi ndiyaya. Ndilapha namhlanje ndiyabonga. Amen. Sishayele uNkulunkulu izandla bazalwane. Glory to Jesus. Bazalwane, lashayele uNkulunkulu izandla. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyathanda ukunibingelela bazalwane nonke egameni kaJesu. Amen. Ngokukhethekile ngibingelela umpostoli phakathi kwethu, abefundisi bonke, abomama befundisa egameni kaJesu. Amen. Bazalwane, ngizokubonga ngeyi-7 zikaFebruary bekuyibhede kabhuti wami. Uthe makaphuma nomngane imoto yakhe ishayisiwe ngaphandle. Besabheka imoto, kwakhona-ke umuntu oshoyo ukuthi nifuna abantu abanje nanje, bathi hayi babakhombisa ukuthi kuphi. Okay, noma-ke ngingazange isolveke kahle hle ngendaba ukuthi imoto beyidriver umuntu ongasiwuye. Engikubonga kakhulu bazalwane, bukhona umkhuleko khona la Saturday. Bazalwane, kwathandazelwa kwakhona i-item ethi kuthandazelwa ukuboshwa umoya yezingozi ekhona, njengoba besibona amabhasi eginqeka kangaka. Bazalwane, ngingamenshina my siblings ngathi ngoba nabo bedrive, ngiyamcela uNkulunkulu ukuthi kungabi nombiko omubi njengoba kuza kuma-Easter. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi on Sunday ubhuti wami makazolanda umntwana la elokishini, uthi maka off ramp la e-mall angenela ngapha e-Alexandra, imoto yaluza yangasabamba ama-brakes. Wathi to slower down, wabona ukuthi uzoyenza i-accident enkulu, ashayisa imoto eziningi nabantu. Wancamela ukuyoshayisa i-robot. Makashayisa i-robot kwabhamuka ithaya. Wabiza umngane balungisa ithaya bazalwane. So ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi uright, imoto seyilungile, uphume ephilile bazalwane. Amen.